Thula nhliziyo yami, thula moya wami, usezikhethela ukuhamba. Awunakumvimba-ke uma sefuna ukuhamba lo wathi uyakuthanda, mdedele asale sehamba. Ngiyazi indlela isaseyinde kuleyo yothando, yena masehlulekile sale usumyeka. Ngendlela uyomthola oyoqhuba naye kulezi ezothando. Uma ukuthi usekhathele uwena sekukhona sembonile, ungabe usambamba ngoba ukumbamba kwakho kuyobe uzifaka egodini usaphila. Sale usumdedela-ke sale sehamba. Thula moya wami, thula nhliziyo yami, mdedela sale sehamba. Mhlawumbe okungenzeka mhlawumbe okungenzeka inhliziyo ngesinye isikhathi nayo iyoqhuba kwesinye isikhathi izithandele omunye umuntu eyakhe-ke isiyiqedile-ke ngeyami hhayi-ke salusumyeka salusumyeka sale sesithathela omunye ngesimo sendlela-ke nami ngiyosithathela omunye ngiyazi kuyoba nzima ukuqhubeka nalowo ngiyothandana naye ngoba kuyoqala kumele ngimfunde Mdedele moya wami, mdedele nawe nhliziyo yami, usekhetha ukuhamba.